UNdunankulu waKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli udalule ukuthi bangu-1.57 million abantu abathatha imishanguzo yokuthena amandla igciwane lesandulela ngculazi ama-ARVs ngaphansi komkhankaso we-#CloseGap. uNtuli ubethula inkulumo yesimo sesifundazwe iSOPHA enkundleni yezemidlalo eWoodburn Rugby Stadium eMgungundlovu namhlanje. Abantu abangaphezulu kuka-210,000 abengasayidli imishanguzo yama-ARV bacingiwe batholakala babuyela onyangweni. As a result, KwaZulu-Natal is no longer the leading contributor to new HIV infections nationally. A milestone that signals meaningful progress in epidemic control. Isifundazwe iKwaZulu-Natal sesizinda sokubheduka kwesifo samatele. uNtuli udalule ukuthi iyaqhubeka imizamo yokulawula isifo ngokugoma izinkomo. Isifundazwe sithole imijovo engu-200,000 yesifo samatele. Lolu hlelo alingalindi ngoba kulona uhlelo lokugama noma lopolitika abebe bejova laphayana abantu emadiphini inkomo zabantu zikwazi ukuthi ziphephe kungalindwa thina. uNtuli ubonge kakhulu amakhosi nezinhlangano ezibambisene noKhomishana wamaphoyisa esifundazweni ukulwa nobugebengu. Luyakhathaza kakhulu udaba lobukufika abakulelizwe ngokungemthetho nobugebengu ababenzayo. Ukulwa nalokhu, uMnyango wezokuPhepha komphakathi ehhovisi likaNdunankulu uqale umkhankaso obizwa ngelenga ngeni ngesango iyafohla. Bonke abaqashe abokufika abangenamvume la KwaZulu-Natal ngithi amaphoyisa awaphume umkhankaso wokuba bababophe bonke labo baqashi labo. Kuzoqeqeshwa amakhosi angama-50 ngonyaka ukwahlomisa kwezokubusa. Amakhosi azothola imifundaze ukwenza izifundo ezimqoka okukhona kuzo ezomthetho. Lokhu kwenziwa ngokubambisana neNyuvesi yakwaZulu. Lolu uhlelo okudala lwabakhona. Abantu bakho silo esikhulu abasezi ukuhamba indawo ezinde bayemadolobheni uma beyofuna nje ukuyosethifa ama-document. Ngoba ndaba ezithi amakhosi endlunkulu KwaZulu-Natal sesikwazile ukuba siwalekelele ukuba awenze lo msebenzi ehleze inkantolo abantu basuke nje endlini emakhaya bambe baye enkantolo yenkosi bafike basethifiele ama-document impilo yabantu bamakhosi iqhubeke. Isishayamthetho saKwaZulu-Natal sivulwe izolo iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini.